Cha angifuni ukuthi ngikhulume ngoThamintula. La government sibambizene ku. Akona government kaThamintula. So usho ukuthi makuzovela ngena ama tourist angenele into enje sithi welcome to Durban. Oza sizokubamba inkunzi. I-message isho njalo. I-facility esiyakhe Love ngeke baye lapha. Ngeke baye lapha because laba they are purely criminals. How many people okubezwe nje? Bexoxa ngalomgwaqo omkhulu esiwakhayo eMaritzburg. 4 lanes. No more traffic eMaritzburg. Bangakho abantu obezwa bexoxela indaba ukuthi nje kumanje la kamasipala. Mawukweleta u20,000 wamanzi. Siyawuphula u10,000 sithi hayi sesiyobamba thina sale soba nesikweletu sa 10,000 rand. The more you learn is the more you realize how little you know. Uma ngabe ufunda ugcina ubona ukuthi ulwazi lwakho lufishane kangakanani. This is Durban Network and I am your host Sabel Nsizwa le phansi eSouth Coast. Nganza kwethu siyanibingelela ke enhla nasenzansi. Namhlanje ke sivakashelwe ukhansela uProtas uMngonyama waka Ward 32 eThekwini municipality kumasipala weTheku. Councillor siyakubingelela estudio. Ngiyakubingelela namsakazi nabalaleli bakho. Siyabonga kakhulu. Kuningi esifisa ukukuthinta nawe councillor noma singayasixoxe zonke ngoba phela isikhathi sihleze singavumi nabantu abahleze bematasa. But perhaps let us start with the issue which has made a lot of people be so concerned ngesimo saseThekwini. The homeless people that are staying under the bridge mangabe ungena eThekwini abaningi mhlambe ngingabachazela ngokuthi mawubuya ngasesayidini la koMlazi kanjalo ikuphi njengamanje mhlambe singathi kusetafuleni councillor ukusolve lesasimo. No angiphinde ngibonge umsakazi mhlambe ke ake ngiqale kwenye indawo. Yes. Indawo engifisa ukuqala kuyona ukuthi u-Ward 32. Yes. Uhlukene ngama-video 5. Yes. Kukhona iMalbon. Yes. Bekhona iBaxter Park le cover la oDevonport. Bese kuba khona iClearwood. Yes. Bese kuba khona ke iDurban YMCA. Bese kuba khona iDurban Music School. So sinale viti ke le ela ngaphakathi eAlbert Park. Yes. Iviti eyinkinga ke le. Lapho ufikela khona wonke umuntu osuke efika. Abavele Eastern Cape, abavele Gauteng, abavele kahle abavela kuona wonke ama province. Bafikela lapha kule viti. Yes. Why ke befikela kuyona le viti ukuthi ukuhlala kulolu ukuthola accommodation kule viti. So nalaba ke bokufika ke iyona ndawo yabo bafikela kuyona le. Ingakho kuyakubuka sengathi kunobugebengu obuningi. Umthelela nje ilokho. Angibuye ngize kulabo abahlala emgwaqeni. Yes. Mina ke ngibabiza ngeigebengu. Why ngibabiza ngeigebengu angifuni ukuya kule ngalibalekela legama la homeless. Yes. Labantu laba abekho homeless. Ngishiso inlong ngishiso ukuthi sengihlale kakhulu nabo. Siloke sizama ukungenelela ngokwama department okamasipala. Sizama ukungenelela siba interview sizama ukuthola inkinga zabo. Mawuthi uyathola most yabo basuka koMlazi, Chesterville, Lamont, kwaMasho, Newlands kulama lokusha la eduze. Yes. So ke awukwazi ukuthi khona homeless enjalo. Uyayibona? So inhloso nje ezinkulu zabo angisho ukuthi ama homeless awekho. Yes. But ngifuna ukucacisela abalaleli ukuthi laba bantu mabebabheka bangaboze babadabukela. Akhona ama homeless. Kunamatende siwakhile la eThekwini. Yes. Elinye lapha eNorth Beach. Amanye la eGreyville.
yes. At the Durban station. Eduzane Durban station. So laba aba homeless bahleli lapho kulawo matende. Bese kuthi laba abahleli lapha kulama bridge lawa. Yes. Izigebengu ke lezo ke. Lezo ukuthi intambama ngo5 ngalesikhathi abantu sebephuma emsebenzini begoduka. Bacuthe la emarobotini bashaya amawindow ezimoto. Kodwa ke sinqandile ke lonto manje ngoba bebehleli la ngaphakathi eAlbert Park ngicade uyayibona ipark ukuthi injani manje. Yes. Sinama phase ukudilana le yanto because sizoyiqeda le yanto. Iphase yokuqala kwakuwukuthi asibakhiphe ngaphakathi epark. Yes. Ngoba lapha ngaphakathi epark bosokuyindawo efana headquarter kubona. Yes, that's true. Sathola kanzima ukubakhipha ke. Kodwa ke sahlanganisa iplan namaphoyisa womkhandlo amaphoyisa weSAPS nezinye nje inhlaka eziningi ze law enforcement. Yes. Sahlanganisa iplan nomphakathi ukuthi cha ake amaphoyisa akawuselusa lapha. Singene lapha siwumphakathi because angathi akuzwakala masithumela wona amaphoyisa. Sathatha isinqumo sokuthi ake siziyele thina. Yes. Siyobatshela ukuthi cha asabadingi lapha kule ndawo. Nazi izathu nabo bayazazi. Hayi ke bayasigolozela ke umsakazi. Yes. Sabuya ke sesibuya nokuthi sibabambe sibaqinise. Sabakhipha ke lapha ngaphakathi epark. Yes. Ipark njengamanje ngingaqinisekisa nje ukuthi mongaziyodlula nje ngakhona kugcwele abantu bahleli lapha ngaphakathi epark they enjoying. Kusafe. Benza ama-braai kusafe 100%. Phase 2 ke ukuthi siyobasusa lapha la behleli khona manje. Because ba occupy amalena u2 lapha. Yes. Bayaganga benza yonke into le. Akugona ke ukuthi asona uhulumeni onakekela. Sibanakekela laba basematendeni sibanakekela ngayo yonke indlela khona amashawa lapha into engekho. Sinama NGO futhi esisebenzisana nawo ukuthi laba bahlele ematendeni bangaziboni sebebulawa indlala. Yes. So sisebenzisana ne private sector futhi amahotel. Mongasuye lapha eGarden Court bakhona abasebenza njengamanje eGarden Court. Asebe rehabilitatekile. Babuyela izimilo zabo babuyele emakhaya abanye. So siyaqhubeka ke nalaba nalaba abalapha phezulu kwebridge asisho ukuthi mase siqonde ngqo lento yabo. Yes. Ngeke siwalalela ama cases. Siyawalalela ama cases agenuine. Yes. Njengamanje masonto namabili edlule ngeke ngabavakashela lapha. Ngiyobatshena ukuthi abaphume baphele la ewadini. Abayothola ezinye indawo noma engazazi ukuthi kobe kweziphi eyiphi leyo ward evuma ukuthi uhlala eScotland because iqiniso nje limsula eScotland labayana. And sizodila nabo ngendlela ngoba asikwazi ba nedolobha engeneleni nje wedolobha bese siba nento ekanje because kahle sisenda thina imessage wrong. Yes. Kubavakashi baseThekwini because mawusuke eCape Town noma usuke eEastern Cape uqhamuka ngalomgwaqo lo. So kusho ukuthi makuzovela ngena ama tourists angenele into enje sithi welcome to Durban oza sizokubamba inkunzi. Imessage isho njalo. Yeah, so ingakho ke ngithi ke ilingana nathi le sizodila nayo. Yeah, siyasebenzisana ke nano councillor wase Ward 33. Yes. Because sisherisha sentiment efanayo ukuthi we need to get rid of these people. Siyasebenzisana noMbilo Business Association. Inhlangano enkulu nje ephethe ama-business la eMbilo. Yes. So sisebenzisana kahle nayo. Sasikhanda ke strategy sokuthi istrategy sesibili sethu sithini because sifuna ukuyishaya at once le nto. Sishaya at once inyamalale. Because councillor, there was talks around which were saying khona angazi enibakhela yona eLove, if I'm not mistaken, you know. That is something that was communicated okunye kwakushiwo even nayibona when you get to them on the ground. So konke lokho uma ngabe sibuka isikhathi ekwakhulunywe ngaso uzobuka ukuthi kushithi ngabe mhlawumbe into eseyenzekile, knowing very well ukuthi hence you are highlighting the danger that they are posing
while they are there, ukulimala kwemoto, i-tourism attraction being affected as well. Kuyiqiniso kangakanani ukuthi khona indawo already nibabhilidela yona? Yes, ikhona i-facility esiyakha lapha esiyakha lapha eLovu. Yes. Senzelani na senzela ukuthi nakhona asakhi-ke ijele eLovu. Sakha indawo lapho kuzokwazi khona ukuthi basizakale. Sigadile futhi nanenkinga yokuthi singadala inkinga ukuthi umphakathi ugcine so affected. Ufuna ukubaqinisekisa nje abantu baseLovu ukuthi-ke akuzofa kosikhotheni lapha yana. Ileyanto izoba under control ngendlela eyisimanga. As much as ingelona ijele but izoba under control. Angibuyele ngize kulaba-ke. Ngifuna ukukutshela iqiniso mina elimsulwa. Le facility esiyakhe eLovu ngeke baye laba. Ngeke baye laba because laba they are purely criminals. Isigebengu. Wangitita cancer. Uzotitanga mbaya. Wangitita cancer. Ngeke baye laba. Laba nje bafuna ukuthi sifake enforcement kubona. Yes, aba-volunteer abathi ayikulungile thina sisese right siyobavumela. Yes. Kodwa after sesiqede lolu daba laseLovu. Sifuna ukuqinisekisa ukuthi akho umuntu ohlala la emgwaqeni ohamba ethileza nje emgwaqeni. Yeah. Kodwa nje ngifuna ukukutshela mina angifuni ngelinye ilanga ungibize ukuthi hayibo sokakhiwe ke eLovu sokune facility yabo. Kwenzakalani manje la? Yabo. Laba nje sine plan esinawo nje yabo yokudila nabo. Ngenzeka right. Yeah. Mhlawumbe lokhu enikwenzayo uma sibuka already from where we standing kuzoba nezinkulumo ezizolandela abantu mhlawumbe abazobuka ukuthi kunokuhlukumeza you know these organizations it's different of them abanama agendas ahlukahlukene angicabanga ukuthi mhlawumbe lokho it will pose some challenges. Ihlupha ke ndaba lawo ama-organization. Because akayibuki lento ukuthi ama-human rights asebenza inhlangothi zombili. Yes. Ngesikhathi kushaya iwindi lemoto yomuntu lalinyazo. Ngesikhathi kuthatha isikhwama somuntu ngenkani noma kwathatha iwivi yomuntu ngenkani wakwazi umuntu walimala abanye bayashona. Ngeke ubezwe bekhuluma. Kodwa moke wathinta lababhema. Uyozwa ngabo sebempongoloza bekhuluma. Kusho ukuthi ke into yabo angeke silalele kakhulu ngoba ihamba ngasesayidini elirongo. So kahle mina personal. Yes. Ngibathatha njengabantu abadefend into erongo. Ngoba asikaze sizwe human rights ekhuluma ethi sizwile ukuthi lapha emarobotini kushaya imoto zabantu. Yes. So njengo human rights nansi program esiza nayo. Yes. Yokulekelela lesimo lesi. Ayikho into enjengana leyo. Into izwako nje ukuthi make afika amaphoyisa kwenziwa ama-operations uzwa ngabo bekhulumiza lonke. Yeah. Hlukunyezwa abantu is because wona lama-organization amukela imali overseas ngabo labantu. That's true. Njengobona beba-protecta kangaka nje bayazi ukuthi masingase sibaqede so besingasekho isizathu sokuthi bacela imali bazothi bayicela ngani imali. Yabo. So mina nje ngibathatha ngokuthi banesifiso sokuthi ayiqhubeke lento khona bezoqhubeka bezimali but-ke asikwazi ukuyivumela leyo nto. Council sibuyele kulo mgwaqo odumile la eThekwini ekuthiwa uSan George's noRussell some of it. Imigwaqo edume kabi eThekwini amasay icrime iningi ukusetshenziswa kwezidakamizwa kuningi okuba ingozi kakhulu ukuthi kuhlala kakhulu futhi izingane zesikole okanye on those very same activities izingane zesikole are involved. Mhlawumbe likhona yini uhlelo oluthile enike nilicabanga ukuthi ningalenza ukulungisa lesasimo sokuthi intsha izingane zesikole zigcine sezi-expose zibulawa umgwaqo kangaka? Wagcina kudala. It's still there. It's still there but kancane kakhulu. Into esiqale ngayo siqala ngokuthi sifake ingcindezi njengomkhandlu.
kubanikazi bamabhilidi ukuthi abalungise amabhilidi wabo. Yes. Bese belandela ama-regulations. So balungisile-ke amabhilidi. Ngifisa ukuthi awuvuke kusasa ekuseni-ke uhambe nje lapha ku-St. George's ubone. One, amabhilidi alapha ku-St. George's aselungisiwe. Mhlambe 1 or 2 la asabukeka ebheda. Ngesikhathi bayalungisa-ke abanikazi bawo badecide-leke ukufaka iy'ngane zesikole, kuhlala iy'ngane i-most yala amabhilidi. Yes. Kuhlala iy'ngane zesikole kuwona. Ukuhlaliswa kwey'ngane zesikole-ke ku-regulated by u-NSFAS. Awukwazi ukwenza i-overcrowding ufaka abantu abangaphezulu kwenamba yabantu abafuna ukuhlala lapho kulelo bhilidi. So ngaleyo ndlela-ke le overcrowding cha. Bese ngibuya-ke ngiza kulena-ke iyahlupha-ke le idakamizwa ngoba i-sophisticated yabo organized crime. Yes. Unokuyibona ukuthi khona kodwa ungayibona ukuthi ingakephi. But nje isimo siya-improve kakhulu. Siulungisile umgwaqo, salungisa ama-street light, hamba uyobheka asikho i-street light esingakhanyi lapha. Khanya yonke indawo. Kukhanya ngisho nangaphakathi ePark ebusuku. So into esizama ukuyilungisa-ke manje ama-pavement. Yes. Because u-pavement bese uthanda ukushayeka. So sinalo-ke ikhilomitha-ke silitholileke la pavement. Yes. Sizobona ukuthi silidivide kanjani mhlambe uyobheka zonke le ndawo lezi esibona ukuthi sezilimele kakhulu. Also ngoba sifuna ukwenza into eziningi ngesikhathi esisodwa. Yes. Sifuna ukudila nalento le. Yalabafana abahleli phezu kwalama bridge. Yeah. Khumbula ukuthi ngesikhathi siyishaya lento ngaphakathi ePark. Besishaya i-headquarter yalento. Yeah. Ngesikhathi siyishaya ngaphakathi ePark kwehle ubugebengu ngaphakathi eAlbert Park. Because asibavumeli labafo ukuthi bangene ngaphakathi. La ngaphakathi eAlbert Park asibavumeli nhlobonhlobo. So iyona nto ke dala ukuthi ubugebengu behle kakhulu. Ngokamaphoyisa ubugebengu behle hamba uyobheka ama-crime stats lapha ku-province. Azofika kutshena ukuthi ubugebengu eAlbert Park behle ngo-70%. Asikakaqedi. Sifuna ukuthi leya ndawo kube indawo la abantu bezozijabulisa khona. Sifuna ukuthi njengoba kuyindawo edumile la eThekwini ethandwa abantu. And inhloso yethu sifuna ukuthi abantu babe safe. Njengoba sowushilo kuhlala ama-student lapha i-most population eningi. Sifuna ukuthi ama-student afunde kahle. Yize-ke nawo-ke ama-student anazo ezawo iy'nkinga. Yes. Iy'nkinga-ke zawo-ke ama-student lezi zokuthi uma ngingene u-NSFAS hayi akulalwa. Akulalwa. Kuyothengwa ama-KSOP akwenziwa yonke lento ongeke uzukwazi ukuyichaza. Kodwa-ke ngoba sinayo indlela yokusebenzisana nawo nama-SRCs wakhona. Yes. O-Housecom bakhona. Sizozama ukuyinqanda leyo nto ukuthi ingenzeki. Sizo-involve-ke no-Metropolis. Yize-ke singathandi ukuthi ama-student aboshwa awugqinqise iy'thupha ngoba siyawazi ama-implications waleyo nto. Kodwa sizozama ukuthi lesasimo se-drinking in public lapho especially yenziwa ama-student sikhulumisane nawo. Yes. Sikhulumisane nabanikazi bamabhilidi, sikhulumisane namaphoyisa. Sizokhuluma even no-liquor board. Sizokhuluma even siyokhuluma no-SPA. Yebo. Because uSPA uyena odayisa utshwala ngemali encane lapha. Iy'ngane igcine seziphuza all over. So le yama-drugs hayi sizoyishiya kwi-intelligence nakwi-organized crime ukuthi badile nayo. Ngoba iyona ithanda ukujula kakhulu. Yeah. Uma ngabe ezinye zalezi zinto oyikhulumayo lama-negotiations enizimisele ukwenza nama-landlords ney'tolo, hence you are outlining indaba yaSPA. Let's say mhlawumpe aba-correspond ayikho into enivumelana ngayo na ngakube mhlawumpe ukhona yini umthetho obhalwe phansi eningakwazi ukuthi nibacindezele ngawo? Yeah, njengoba ungizwa ngithi masiyenza lento sizofuna u-liquor board abe on board. U-liquor board uzosilekelela ngama-regulations. Yes. Ukuthi ama-regulations ame kanjani athini. Yes. Amaphoyisa-ke azosilekelela ngalento ukuthi ngalento ye-drinking in public. Yeah. Sizoqala nje sirana ama-awareness. Yes. Ngeke sivele sithi akuboshwe. Soqala sirana ama-awareness sihamba no-liquor board, Metropolis, including uSPA, uTopsy-ke. Yes. Sizofaka i-pressure yokuthi-ke
akasenzela ama-programs akithi uyana supply utshwala uzofuna lekelele kulama programs la esiwacabangayo ukuthi azolekelela i-youth because masikhuluma ngama-students sesikhuluma nge-youth lapho elimali lako edestroyekayo. Yes. Enye issue ke ekhona eThekwini enkulu indaba yama-street vendors. Abantu bayakhala bathathelwa impahla bakhala ngokuthi babethenjiswe ama-permit over the years lawo ama-permits abawatholi kwakuney'ndawo kwakuthiwa zizo-allocate-wa for new markets or ama-stores bla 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 zonke lezo zinto azikenzeki manje babhizi baxoshwa bathathela impahla bla bla bla. Ngabe luphi uhlelo mhlawumbe esingalazo ongafisa ukulazisa abantu out there? Ikhona-ke inkinga wemsakazi, inkinga enkulu i-economy yethu engakhuli. Yes. Njengoba i-economy yethu engakhuli nje i-population iyakhula. Yes. Uyabona-ke i-economy mayisuke ingakhuli kukhula i-population kuzoba nenamba enkulu abantu abangasebenzi. Yes. So leyo nto ke nama-result ukuthi wonke umuntu osuke ecabanga ukuthi uzophila kanjani acabanga ukuyodayisa emgwaqeni. Uthola ukuthi le ndawo ezidemarcate-iwe yes azikwazi ukubamba i-demand and-ke ngeke phela sidayise yonke indawo ngeke asikwazi ukuthi sivele sithi kudayiswe all over the place nama-bylaws akhona abekiwe futhi u-business support uyabalekelela kakhulu abadayisi basemgwaqeni. There was a workshop nje eyangithokozisa kakhulu yayingicathi yayila ngoJuly. Yes. Lapho khona noSifa kukhona namabhenki osita kuxoxa nje ngeprogress. Yes. Ngezinto abadayisa sebehlomulile ngaso. Hayi kuningi msakazi but ke ngicabanga ukuthi le oyishoyo ayiweli phansi le ethi mhlambe ake kucatshanga nezinye indlela phela abantu abangahweba ngaso. Kungabe ukuthi umuntu mayefuna ukuhweba nje sokufayela uhwebe emgwaqeni. Ufuna siba encourage ukuthi nasekhaya uyakwazi ukusebenzela ekhaya balithole futhi usizo lokuthi basebenzele emakhaya. Kodwa iqiniso lithi isimo somnotho siyabheda, population iyakhula. Wonke umuntu ocabanga ukudayisa ucabanga ukungena edolobheni ayodayisa kanti indawo ezibekiwe zincane. Noma ikhishi u-business support uyayikhipha indawo. Yes. Mawubheka mawuvula lapha ngemva ephepheni la kamasipala baya-advertise kunohlelo loku-advertise ke manje. Yes. Lo hlelo loku-advertise sada lenziwe ngenhloso yokuthi sinqande i-corruption ukuthi kungabikho umuntu okuzothi uyithola indawo ngoba nakazana nosibanibani. So mayekhona lama-stalls South Beach all over iTheku mayekhona lama-stalls siwafaka lapha ngemuva ephepheni siwa-advertise siwafaka iwebsite akamasipala ba-apply abantu ku-adjudicate akhishwe bayawathola ama-stalls kodwa akatholakali ngalesivinini lesi nami engifisa ukuthi atholakale ngaso due to ispace. Space esincane idolobha ligcwele kakhulu and siya-understand abantu baxakekile abasebenzi. Yes. Nayo enye isho enkulu eThekwini ezeyagcine yakha ama-marsh ahlukahlukene kakhulu nje eyadominator ile ye-Marsh and Marsh. I-issue yokuhijackwa kwamabhilidi agcine esehlala noma edominator ngabantu who themselves are even illegal, not having papers to be in this country. Niyithekela kanjani indaba yokuhijacka kwamabhilidi? Wonke lamabhilidi wethu akade hijackiwe. Especially la ka-public works nawo kamasipala. Bukawo ka-public works amaningi. Yes. Wonke lo mabhilidi sesithathiwe i-step ngawo. Wonke lo mabhilidi empty ngikhuluma nawo nje. Amanye ku-public works ukwazile ukuthi awalethe ngala ngaseThekwini. Yes. Ukuthi iTheku alibone ukuthi lenze njani ngawo. Njenganabo West Point nje lelo kuthiwa West Point. Yes, iphilid la human settlement lele. Kusho ukuthi ngesizathu sokuthi kwangekho into engenziwa ngaleso sikhathi bal-invade abantu. So kodwa ke lukhona uhlelo lwalo
lokuthi abantu baphume bathole indawo ezi-right. Basahleli-ke njengamanje abanye bakhona. Ababaningi futhi. Kodwa wonke lawa nje masipala including izindlu zamasipala kuwona amabhilidi kuphela. Kukhona izindlu zakwamasipala nje itheku lonke. Yes. Uthola ukuthi abantu kade bezi-invade. Ezinye-ke zaka-Transnet. Yes. Uthola ukuthi abantu kade bezi-hijack. So zonke-ke lezo zinto ziyalungiswa ukuze umthetho ugcineke kahle. Mhlawumbe nihlangana kanjani nabantu aba-owner izindlu? Mhlawumbe senze umzekelo njenganala eMasgrave ukuthi umuntu mhlawumbe waye-owner indlu, mhlawumbe wabuyela e-England wa-relocate leyo ndlu agcine seyisala yodwa, agcine seyi-invadwa abantu because ziningi izindlu ezinaleyo nkinga ezinabantu ekungebona ngoba abanikazi bazo mhlawumbe abazeki ukuthi baya ngakuphi. Likhona ihlelo mhlawumbe ninalo ukuthola i-list yokuthi le ndlu le umuntu oyi-owner the right person for this house bani? Ukhuluma ngale nini esikuyona? Not really. No. No. ukuthi ngiyayisola lesikuyona. No. Uyisola wrong. No. Ukuthi isakhiwo sayo siyafana nalezinto esiyi-profile lapho. Oh yeah. Uthola ukuthi zama-abundant. Yes. So inkinga-ke enye inkinga enkulu lesibhekene nayo. Zikhona-ke izindlu ezama-abundant nala ewadini yami zikhona izindlu ezama-abundant. Uthola ukuthi sebezi-hijackile abantu bayangena kuzona. Uyathola sometimes ukuthi omunye akasatraceki, omunye usehlala ko-German what. Yes. Siyake sibuke ukuthi leyo ndlu wakweleta kangakanani ama-rates mase-identifyiwe. Siyake sibuke ukuthi likweleta kangakanani itheku. Masikweleteka singasakhokheleki kuleyo ndlu. Leyo ndlu siyayikwazi ukuthi siyithathe njengomasipala. Yes. Ngoba phela usuke esikweleta bese siba nendlela-ke through legal wethu ukuthi si-processa sikwazi ukuthi kubuye indleko zethu. So kuba i-process kanjalo. Ngicabanga ukuthi lukhona uhlelo lokuziprofilela lezo zindlu ngoba angathi sezithanda uba yiningi manje. Sezithanda uba zigcwele la eMasgrave. Hayi sikhona. And la eMasgrave-ke iyona indawo yokuqala la kwaqala khona uku-invade lezo zindlu. Oh. Abanye bayi-invade kanti umnikazi wayo ukhona mhlawumbe ugogo nje omdala womlungu. Useyidlalela nabazukulu bakhe. Oh yeah. Bathi bayabuya bazocheck-a. So khona umnumzane phakathi ney'ngane. Yeah, so-ke isuke ifuna bona-ke leyo-ke abanikazi bayo. But mhlawumbe into engingayisho mina kubanikazi bama-properties. Yes. Ngoba nama-buildings la kade ukhuluma ngayo-hijackwayo same scenario. Uthola ukuthi umuntu ibhilidi lakhe akasalinakile vele aliyeke. Ngixakwe ipost nje lapha. Yes. I-post office endala. Oh yeah. Kade ngibhizi ngilikulena namhlanje. Abantu badampa khona ngizama ukunegotiate nomnikazi walo. Uyabaleka sengibonela ukuthi uyalishiya naye. Ngeke ngafika lapha ngakhipha amaphara ala ko-8 eselala phakathi kulona. Wow. Ngamxoxela ukuthi hayi woza sihlangane ubone into enze njani. Hayi uyabaleka. Nabanikazi bamabhilidi-ke lawo amanye okuthiwa hijackiwe akahijackiwe. Yibona abanikazi bamabhilidi abavele bashiya ama-properties wabo. Mhlawumbe ngey'nkinga ey'ningi-ke engingazazi nawo. Yes. Ligcine lelo bhilidi uma lingasena-security bazongena phela abantu bahlale kulona. Obvious. Same apply nezindlu lezi. Uyashona umuntu ayikho ifamily ugogo usehlala kaThafta akutraceki lutho. Bayakwazi ukubona abantu indlela okuyivaliwe. Bese bayaqala nje baloke besondela baqale bane-strategy sokufika baqale bagunda utshani. Yeah. Kuleyo ndlu. Mabeqeda ukugunda utshani balungisa igate. Azi ukuthi balungiselela ukungena-ke lapho. Bangena. Bangena abaningi banemizi kodwa alikho iphepha. La eThekwini banemizi abantu abaningi but iphepha alikho. Alikho iphepha. Yeah. Kodwa nje ama-services akhona yonke into. So-ke lezo zinto lezo-ke
izinto ngeke wazithini nabanikazi bezindlu nabanikazi bama-properties abawanakekela ama-properties wabo. Umuntu akalungisa i-paperwork ukuze mase eseshonile kwazi ukuthi kuyokhulunywa nobani. Yeah. Ake ngithi councillor mhlawumbe indlu seniyiprocessile indaba yayo nathola ukuthi iyakweleta imali engaka senifuna mhlawumbe ukuthi kubuye imali yenu ngaleyo ndlu leyo. Then uma ngabe i-legal process elandela lapho mhlawumbe sesivula nje ithuba kubantu who are interested in property ukuthi izindlu ezinjalo bafinyelela kanjani kunini ukuthi bakwazi mhlawumbe umuntu othi yes ngingatake over bla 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 ngesikoloto ngilungise ithini procedure? I-procedure lula advise of legal. Angithi umasipala sino legal. Yes. Uyasi-advise ukuthi ufake senze kanjani. Kugcine sokuyiwa ke manje kwi-auction. Even iyodwa ingena kwi-auction. Even isite iyodwa ingena kwi-auction. Lapho abantu bebhida khona the best bidder ke agcine kwazile ukuthi ke ayithole. Kwenziwa kanjalo. Hayi cha seyakhanya ke manje. Yeah. Ake singene kancane nje sintshontshe lapha ku-ANC inhlangano ephethe. Kunama gama amaningi akhona ukuthi ANC iyawa, ANC is not doing well, ANC libulela izwe, ANC ngeke isamsanda umhlalo wase-South Africa. What is your take on that? Ngikholelwa ukuthi mina umsakazi izinto nje eyixoxa abantu. Yes. Yabona ke abantu mabezoxoxa ngento mabefuna uku-attack something, befuna uku-attack into. Yes. Bangakubheka okuhle osokwenziwe. Yes. Kusukela ngo-1994 aveze ziningi izinto abantu base-South Africa abazi-achivile ngo-ANC more than lezi abakhala ngazo njengamanje esizizwayo nokho. Yes. Especially lezi zokungakhulu komnotho, ukungasebenzi kwabantu. We need to deal with that. Yes. Kodwa okunye hayi kuyihaba nokuthatha izinto njengama-emotions. Uyabona uma ungabala kusukela ngo-94 sifike neprogram yokwakhela abantu izindlu esisaqhubeka nayo namhlanje. Yes. Awukhokhi ngisho u-R2. Mase siyakhile siyakha siqede ezinye sizifakela ngisho jojo, ezinye sizifakela ngisho amasola, abanye sibafakela ngisho ifurniture phakathi. Wena bese ungena nani? Nokey. Ungena nokey. Kube saqhamuka nolunye uhlelo lokusupport amabhizinisi olapha kaSida business support njalo njalo. Kunabantu namhlanje abawosomabhizinisi abakhiwe ama-policies wethu. So kunabantu abafundwa ngama-millions through ama-policies wethu esiwakhile. Ayikhulunywa lezo zinto mase sigxeko. Sabuya sathi ingane yomuntu omnyama eSouth Africa oswele. Cha, ayinganqendwa ilungelo lemfundo. Yes. Njengakade sikhuluma nje Albert Park ukuthi igcwele ama-student. Wonke lamabhilidi more than 60 ama-student wamabhilidi lapha e-Albert Park. Ingane ezi-well funded by NSFAS. Sesifunda ngisho i-stationary. Ukugibela kwengane yesikoleni u-government. Yes. Izonke izinto, accommodation u-government, ama-meals u-government. Ngingabala la msakazi kushonelanga. Yabona khona lolu daba nje ngizoxoxela lona. How many people okubezwe nje bexoxa ngalomgwaqo omkhulu esiwakhayo eMaritzburg, 4 lanes, no more traffic eMaritzburg. Well standard infrastructure le esifaka. World class. But bangakho abantu bezokhuluma ngale ndaba. Very few. Bangakho abantu obezwa bexoxela indaba ukuthi nje kumanje la kamasipala mawukweleta u20,000 wamanzi siyawuphula u10,000 sidayi sesiyobamba thina sale soba nesikweleti sa10,000 rand. Bese futhi siyakwakhela lesikweleti sa10,000 siyabuya sokubuza ukuthi lo 10,000 awusho ke njengase sikuphulela u10,000 awusixoxeleke lo
esesiwuphulile ukuthi uzosikhokhela kanjani wena. Bangakho okunama exceptions. Yes. Bangakho abaxoxa ngale ndaba. Very few. Angiyazi nokuyazi kushuthi nje it is not out there. Yeah, very few. Bangakho abakutshena ukuthi makwenzekile nje ekhaya kwashona kwangabikho umzali nje noyedwa. Sinento okuthiwa i-foster care. Lapho sikhokhela khona ingane individuals mazu4 allocate imali yengane ngayinye masithi 1500 15 zonke. Angithi yabo. So akekho xoxa le ndaba. Mhlambe ke ukuphendula ke okunye. Yes. Ziningi izinto njengo African National Congress of asizilungisa. Yes. Ziningi. Kufuna sik-admit lokho. One, kufuna siyilungise indaba ye leadership. Yes. We need to build a strong leadership. Ezokwazi ukuthi ke isithathe isiyise phambili. Yabo. Siyaqhubha nale angisho ukuthi le khona useless no. Yes. But we need more capacity njengamanje. Ngoba izinto ezikhona izwe nje umhlaba wonke. Ukhumbule phela South Africa yikho kwi-island. Yes. Sisebenzisana namanye amazwe. So izinto ze-technology ziyakhula lezinto. Kufanele siqinise kakhulu la kwe-economy. Yes. Siqinise kakhulu kwezemfundo. Siqinise kakhulu kwi-skills development. Siqinise kakhulu ekukhuliseni umnotho. Yabo? Zonke lezi zinto ufuna uzidrive kanye zonke. Yes. Wenzela ukuthi lo mnotho ke mase ukwazi ukuthi ukhule. Ukwazi ukuthi uwele uzosetshenzwa abantu abanawo ama-skills. Singakhi umnotho ufike umnotho ube mningi. Kuthola ukuthi still abantu abasebenzi. Yes. Ngoba iskill abanaso sanele. Hayi ngikhulume ngerobot nje. Lapha kaThota ngizwile ukuthi khona irobot le operator. But ngena la kulama FETs esinawo. Lama TVET esinawo nama university. Bangakhi abafundisa nje ngerobot. Very few, I think. Yeah, very few. Masikhuluma ukuthi ufuna sikhulise umnotho, ufuna sikhulise le sithinte kule ndawo ezo3. Ukulungisa kahle education yethu ufaka siyilungise. Education yethu ufaka siyilungise ngendlela ukuthi ikwazi ukukhulumisana nesimo samanje sezomnotho. Sizokwazi ukuthi ke silwe nayo lento yongasebenzi kwabantu. Okunye ofanele sikwenze. Kufanele silekelele kakhulu, si-intensify kakhulu lento yokulekelela abantu ukuthi abaziqalela amabhizinisi wabo. Especially abantu abamnyama. Yes. Siphinde futhi silekelele kakhulu kulento yokubooster into yokuthepha lapha kwilokhuzana kwi-agriculture. Yes. Very few abantu abamnyama abalapha kule industry. Kumele senze sure ukuthi izinto esizicabangayo lezo njengo-ANC ukuthi singakwazi ukuthi siphumela. Le ingakwazi ukuthi silungise. Yes. Okunye esesikwenzile but akuxoxa ngako. Sikhulume Mahindra. Yes, Mahindra inkampani yemoto. Inkampani yemoto savumelana nayo ukuthi njengamanje asayicela imoto ezofika la ngomkhumbi ihamba ngamasonto. Sakhuluma noFord. Sakhuluma noBMW. Yes. Sisakhuluma nanezinye inkampani sahlushwa yilabo baseShayina nje kancane abangavumi. Once kwavuma laba baseShayina. Yes. Ukuthi abama ukusifakela imoto ezihambayo. Into esiyifunayo njengamanje sifuna ukuthi ukuze siqede lento ye-unemployment noma singeke siyiqede yonke. Yes. Sifuna ukuthi imoto engena la eSouth Africa ingene iyama-parts. Senze njengoToyota. Sizoyi-assemblisha thina. Yes. Lokho kuyocreate inqwaba emathuba omsebenzi. Namanye ama-industries angekho are-related to ey'motweni. So ilezo zinto esifuna ukuthi sizi-intensify. Because lento ye-unemployment iyasikhathaza kakhulu. And kuzofanele kube nama-measures athathwayo njengohulumeni eseqalile nje esekhuluma nabantu bey'moto. Yes. Imoto industry iyodwa ingakwazi ukuthi isehlisele lo 30 something unemployment rate. Yes. At least
ufuna sizama ukuthi siyofika ko-15 ongcono ko-15%. Yes. Because most yalabantu abangasebenzi aba-unemployed youth. Yeah. Ilezo zinto nje ebengifisa ukuthi ngikuvezele zona. Azikho ko-TikTok. Azikho ko-Facebook. Akekho oxoxa indaba ukuthi uFord manje uzokwakha imoto la eSouth Africa. Yes. Akekho othi iMahindra izokwakhiwa. iMahindra i-fast market yathenga. Yes, iyaphusha. Because it's a strong cars. So akekho okhulumayo le ndaba. Akekho futhi cishe ngakho ebalekile. Akekho oxoxa ukuthi lapha eKittorish sizofaka uHeineken, ifactory kaHeineken. Ezoba lapha eKittorish. So akithi yabona indaba engahlanye. Yeah. Enye into Councillor Mngonyama. ISouth Africa inembi waphansi lokho esikubiza phecelezi ama mineral resources. Okuyisikhalo over the years ukuthi kanjani ukuthi sithi sinama mineral resources kodwa asiprocess, siyahambisa sibuyisele sekuthengwa ngenkulu imali leyo no American Swiss. Why is no American Swiss igolide libe libuya kuthina? It doesn't make sense. Mhlawumbe ngakuba nike nihlale inibhekisise leyo ukuthi ngelinye ilanga siyadinga ukuthi ama mineral resources wethu siyiprocessele thina izinto sizakhele. Uma ngabe kufanele kuqashwe abantu abathile balanda abama expert from those countries balethe la bazofundisa umuntu wala, kuvulwe ama factory, kuvulwe inkampani ezizobe zidila nalomsebenzi ngoba le impela ukuthi siprocessele ayikhona cancel. Uqinisele ile ifana nale kade ngikhuluma ekuqaleni. Le ukubuild ama skills abantweni. Yes. Yabo. Ngoba uzoyifuna le processing nje manje. Ungabi nabo abantu abanala ama skills abazoba relevant to those abazoba relevant kuyona le anto yo purify ama gold ziningi into eyipurify ngaphansi. So sisasalele kona emuva kokuningi kodwa siyazixoxa lezi zinto. Yabo. Kufana nale yokuthi sibuyise umhlaba. Ayixoxe indaba. Avumningi umhlaba esizobuyisela abantu. Hayi. Inqwaba. But i-problem esibhekene nayo ile ukuthi mase sibuyisele umhlaba sawunika mhlambe kalinganisa sawunika isizwe sakadlamini. Yes. Iplaza kade liproduce 2 years down the line iplaza alisaproduce sekudla inkomo kudla inkomo kuyakhiwa abantu bayathanda ukwakha ngene i-TLB yamba imbiziza kuyakhiwa. Yebo. Yeah, kodwa ke siwatholileka ama gap nalapha. Leyo ke sifuna ukuyithatha iblame njengo government. Yes. Leyo ukuthi akufanele ukuthi sisheshe sibaxosha abanikazi bamaplaza. Mase silithathile kuyena uzofuna sibe neplan yokuthi bese siyambuyisa ke manje simtshela lalela. Awuhlale la 10 years. Yes. Upskill abantu bethu bafundise. So that bezokwazi ukuziqhubekela after 10 years. Yeah. Bafundise namabhuku kwenzuke yonke lento lena. Angithi konke lo. Yeah, so zonke lezo zinto lezo. So kuningi sikwenzile njengo ANC nesisakwenza namhlanje. Yes. Ukuthi ke sithanda bane budget na ke la eKZN. Yeah. Ilasixoka khona kakhulu. But yabona mongena lapha eEastern Cape upremier akhona ngene epagini lakho ubona ungene nje la eKZN nakhona kuyasetshenzwa la eKZN kakhulu. But iproblem abantu mase bekholelwa into abakholelwa kuyona ngiyafisa ukuthi mina ngiba convince nje abantu bakithi ukuthi before babe ne judgment, before balahle organization yabo endala kangaka esebenzela umsebenzi ongaka ake bazibuka izinto on merit. Yes. Singabanga focus kulezi zinto ezinegative. Yabo. Because we are heading for chaos. Yes. Yeah, already manje akuhambi kahle. Yes. Because asikwazanga ukuthwala 50+1. Lokho ke manje kwenza ukuthi before nje ushaya umthetho yena le mthetho benefit abona abantu. Yes. Kufanele uqala uhambe uyoncenga.
ushaya indesheni kwinhlangano ethize ukuthi awungilekelele sivote ndawonye. Ikhona-ke sathi sesiphakathi impela sesiphakathi nendawo sesiyavota ayashintsha. So sikuleso simo nje mina into engingayisho kubantu bakithi abacabange kabili babheka izinto esezenzekile bese beyaseluleka nakule inkinga-ke esibhekene naso-ke. Inkinga zobugebengu, inkinga zabantu abantshontsha imali. But-ke naku sinayo i-commission manje. Yes. Ile nto iyakhombisa ukuthi government o-transparent. Asiyena futhi u-government ofuna ukufihla i-corruption. Abantu ufuna ngayo bayiqhenya ngalokho. Usingalaleli nje kuphela into ephuma lapha kwi-commission bese siyaconclude kuyona. Ake siyilalele into ephuma kwi-commission kodwa bese siba ukuthi hey at least sinayo government o-transparent. Akhona ama-officials a-transparent akwazi ukukhuluma aphakamise isandla njenganabo umkhwanazi ukuthi hayi bona konakala. Yabo because phela umkhwanazi akazimele. Umkhwanazi uqashwe uhulumeni usebenza ngaphansi kwama-regulations kahulumeni. So lezo zinto zonke zidalwa yini ukuthi u-government u-transparent indlela lana ngayo. Hamba uye lapha eZimbabwe ubona uzoyithola i-commission neyodwa. I-dictatorship yona. Kungasikudala nje sike sezwa umoya othi uqale eGoli lo moya eGauteng whereby babe kade befuna ukukhipha uPrim Panyaza Lesufi ngemotion of no confidence. Well ke naphumelela lapho. Nakula eThekwini kune GNU right? Kunaloko ke futhi ukuthi MK noma ngeke ngiyibize njengenhlangano ephiksayo mhlawumbe kodwa yes ngayibiza an opposition party obviously nayo iphakamisa ukuthi uPremier kuyena ongamela iGNU uThami Ntuli must step down futhi nakhona ivoice of no confidence. Nizwakala ngathi nizomaseka nizoma naye. Okokuqala nje umsakazi njengoba kade ushilo. Yes. Ukuthi any partner yethu esifome na iGNU noma ngabe ubani masena lesa sivumelano ngeseGNU siyomeseka lo muntu lo. Yes. Ngoba sinalesa sivumelano seGNU. Asizenzanga-ke senziwa ukuthi sathola ngaphansi kwa-50%. Abantu badecide ngenye indlela kuyilungelo labo. Yes. So mhlambe leyo nje ngavele ngiyiphendule kanjalo. Akukho la sohamba sambe sithi khona aseyona-ke ingxenye manje yeGNU sesashintsha sesifaka enye into esingayazi. So kuzoba kanjalo nje. But wena une confidence njengamanje kuThami Ntuli as a Prim. Cha angifuni ukuthi ngikhulume ngoThami Ntuli. Lo government sibambizene ku akona government kaThami Ntuli. Uhulumeni ohlanganisile. So angikwazi ukuthi bese ngiphuma iqhubu nomuntu oyedwa. Siuhlanganyele lo hulumeni and lo hulumeni uyaqhuba. Yeah. Uyasebenza. Do you have confidence Cyril Ramaphosa, president of the ANC, who's also the president of the country? Oh, of course, yes. Of course, yes. Impendulo nje yes. Yes. Yeah. Ungenama conditions. Cha, ungenama conditions. Asinawo ama conditions. Upresident ukhona. Yes. And uyaqhuba ne-cabinet lakhe. Yes. Bayaqhuba kakhulu. Yabona nje le ekade ngisho le esuka la isho eMaritzburg. Yes. It's a national project. Yes. Yabo. Sibusiness eLimpopo. Sakhe isibhedlela lapha eLimpopo. Wow. Naso sinye sakhile ipriest kaSemele kaMashu. Yes. So ithemu yakhe upresident kuningi. Yeah. So uhulumeni nje ukhona uhleli uyaqhuba asinikeze nabantu ithuba baqede isikhathi sabo ema-office. Makukhona lapho singanelisekanga khona ikhona phela i-conference siyakwazi ukuthi silungise izinto khona kunokuthi siyeke i-service delivery
Yes. sifocus ekugijimisa nabantu izonakala i-service delivery. Ohulumeni basekhaya next year 2026 lithini uvo lakho ubona nibuya nabo retaining ama-award nani waluzile, getting some new ones blah blah blah. No leyo ke ngoba akhona ama-challenges Yes. la eThekwini sihlushwa amanzi. Yes. Noma ugesi uhlupha ama-outages here and there, but amanzi asihlupha la eThekwini. Kodwa ke ngifuna ukuqinisekisa abahlali baseThekwini ukuthi kune-national project Yes. yaka-water elapha eMkhomazi, Mkhomazi Dam. Yes. Lela dam leliya sokusele kancane ukuthi lilonke. Sithagethe u-2028. Oh yes. Ukuthi at least libe selikwazi ukusupply lidam elikhulu esingakaze sibe nalo. Wow. Ilona dam leliya elizoqeda inkinga zamanzi la eThekwini. Sizophinda futhi sikwazi ukusupply abantu base Lower South Coast ngalo lela dam. Oh yeah. Indlela i-capacity yalo enkulu ngayo. Ngiyafisa futhi ukuthi nakhona niwathathe namakhamera kuvumelekile. Nihambe niyolibuka lela dam. Yes. I-construction isiqalile iyaqhubha. Ngicabanga leli imali lu 28 billion. Wow. Lela dam. Is the biggest dam eSouth Africa. Ha. Lizoqeda lenkinga yamanzi nama-water tank. So abantu nje bakithi ababekezele kancane lenkinga yokuba scarce kwamanzi. Egcwele izolo lonke-ke nakwamanye amazwe akuthina sodwa. Yes. Angithi kwane-load shedding la. Kwangathi load shedding yase-South Africa. Ithe masigadla nakwamanye amazwe igadla nakwe-Europe. Yabo kwabonakala ukuthi akuyona into. It's a global crisis. Yeah, it's a global crisis. Akuyona into esiyakhile. Yes. Yeah, ngoba kwabanye abantu kuba sengathi into esiyakhayo lento yamalokhuzana. Hayi bacima ugesi ngoba bafuna ukuthenga amasola. Bafuna ukuthenga amasola, bafuna inuclear, bafuna ukufaka inuclear, abanye bakhuluma into eziningi ngenuclear ukuthi ibulala izihlahla, ibulala lokho nalokho. Kanti akunjalo. Bafuna kungena ama-independent power distributors. Yeah, kanti akhona ama-independent power distributors. Ingakho singasenayo load shedding. Angifuni ukufihla-ke lokho akhona. Yes. Khona abantu nje abasidayisela ugesi. Asebexhumile lapha kwe-grid. Yes. Because sizama ukwenzani, sizama ukuthi abantu bakithi ugesi bangawusweli. But nakhona siyayibuilda i-capacity, Eskom ubhizi ubuilda i-capacity yokuthi ugesi yabona nje lo minister okhona manje. Yes. Uyazama kakhulu. Ulokhuzana uRamaphosa. Yes. So uyazama kakhulu. So into kagesi ngicabanga ukuthi niyabona sesiyisolvile noma singakasolve kahle. Yes. Ngoba khona ama-outages. Ugesi uyalimala ngesizathu sokuthi uyasenda. But ke eminyakeni nje engaphansi kwa-5 le ezayo. Noma kanjani ugesi uzobe ungasahluphi. Yes. Kuleyo kade ibuza-ke yamawadi. Amawadi wonke we-ANC sisebenzela ukwabuyisa wonke. Yes. We know ukuthi abantu abaphathekile kahle ngezinto ezithize zo-service delivery. But iminyaka ayifani. Ngoba nemali indlela esuke ingena ngayo ayifani. Yes. Kuyenzeka nibe nonyaka nje ukuthi i-service delivery ingahambi kahle. Ngesizathu sani semali. Ngiyishilo-ke le ye-economy ekuqaleni. Yes, ukuthi sine-challenge ye-economy. Once i-economy bheda ingahambi kahle. Uhulumeni uzostrugglisha ukuthi athole imali. Angeke-ke sibe sesicindezela abantu bakithi sithi ngoba naku i-economy yabheda sokufuna sihambe solanda imali kubona. Ingakho siqhamuka nalabo 50%. Sizama indlela ukuthi sikoleke kuze kulonke. But i-economy nje ayihambi kahle. Yathi you have iy'tolo ey'ningi e-South Africa ikhona even la kule dolobha esikulona, which I don't think they pay tax because some of them, they are not registered. Some of these tax shops, your Pakistan tax shop, are they taxed? Yeah, How? most of them. How? Most of them sebeya-taxwa manje ngoba la sine-department yaka-business licensing. Kunama-operations esiwenzayo la eThekwini. Noma singakafiki kwezinye. Kodwa kulezi sesifike kuzona safike zazivala sa-check amaphepha wakho umuntu ukuthi unawo namaphepha. Lezo
abaqale phansi bayivula mawubona lela phepha nje la business license la kamasipala you must know ukuthi lo muntu uyayikhokha intela. Oh yes. Yeah. Noma ngingakafiki-ke la sifisa ukuthi ifinyelele khona. Kodwa futhi okunye siku-encourageayo. Okwenziwa abantu bakithi abamnyama. Yes. Ile yama-tech shop. Uthola ukuthi umuntu une-tech shop elokishini. Yes. End up le tech shop eyinikeza iPakistan. Ma-Pakistan agcwele emalokishini. A lot of them. Yeah. So ithina-ke siphinde sifake ama-on goal kuloko. Kube amatafula la eThekwini. Kunamatafula la eThekwini othola ukuthi lihleli iPakistan. Oqala siwanika ama-foreign amatafula. Yes. Asiyikhiphi nje i-permit ye-foreign. Nhlobo nje. Asiyikhiphi nje i-permit ye-foreign. So uthola ukuthi uhleli etafuleni uyadayisa. Udayisa nge-permit yakho. Jeez. Lapha angithi lapha ngase kwi-permit. Sifaka ubuso bakhe umuntu. Yes. Ngesizathu sokuthi abadayisi bebe complaina kakhulu ngokuthi mayefika amaphoyisa afika lapha abuka i-permit adaya kuyona yakho le permit ayithatha impahla. Abadayisi basebeyacela ukuthi akufakwe izithombe zabasizi babo ngale ngasemuva. Oh yes. Yona into esilimazayo ke fobe isithombe sakhe la ngaphambili bese kuba isithombe sakhe lo mbhemu. Indaba uyatholakala la kule permit. Yeah, indaba yenza uthola ukuthi uyamrentisa le tafula le. Oh yeah. Usayarenta le tafula. Urenta kubani? Urenta kuDlamini. Ubani lo? yiPakistan. Alinazo imvume zokuhlala la. Ish. Inhloso enkulu nje yethu labantu abangenayo ama-permit wokuhlala la. Yes. We are going to get rid of them. But sizigadile into eziningi ngoba phela zisensitive nalezi zinto lezi. Yes. Yeah, ngoba nayo ne-UN ihleli la phezulu kwethu isibhekile. Yes. But sizokwenza ke lokho ngempumelelo enkulu. Ngoba asifisi ukuthi iqhubeke lento eyenzakalayo. Lento ukuthi abantu bakithi bancipheka ama-opportunities akhona. Uthola ukuthi lababhemu uyafika uzodayisa la. Ngoba ngesikhathi uDlamini emqashisela ngetafuna enika iPakistan itafuna. iPakistan lizobuya lizokompita nawe. Yes. Into wena uyidayisa ngo-10 rand izofika lona lidayisa ngo-6 rand. Jeez. Angithi yabo. Yayibona lemkhubu ukuthi both side. Yes. Nathi ngala so uhulumeni siyekelele kakhulu lento. But ngenhlanhla ke njengamanje uyabona u-Deputy Minister uJomo Sibe ubhizi yayisebenza ungena ngisho emafemini. Yes. Usebenza lento. Even emgwaqeni ama-road block kusetshenzwa lento. Yokuthi sizama ukuyinciphisa lento abantu bokufika. So why beyekwe kangaka asingathi-ke sizama ukudila nale nkinga. Ngala abantu baqashisa ngama-stand wabo kulabantu. Because uyayidala phela lento ukuthi ayiqhubeke. Yes. Okwesibili lo muntu mayefika evula itafula eyiPakistan phakathi kwamatafula u-15 azowa wonke la matafula. Jeez. Ewisa ile tafula elilodwa ngoke pricing. Yeah. Lena ke imsakazo ukuthi wayi kade siyekile lento. Indaba ende kakhulu leyo. Yes. Kufanele siyiqinise imingcele. Labafowethu abasigadela imingcele i-Defence Force. Kufanele siyithayithishe ngempela imingcele. Engena la eSouth Africa. Yes. Kubalekile ukuthi sikwenze lokho ngoba siubonile umonakalo ukuthi ungakanani. Yeah. Mhlawumbe council usakhuluma ngayo le yalaba abasebenza emingceleni. Kunama reports ebesikade sileke siwabona over indaba abantu abasebenza kwi-defense bekhuluma bethi imali ayikho. Ngengabona nenye report izolo ukuthi kunemkhumbi ekumele ngabe eyiphathe defense engasebenzi efile ekumele ngabe iyasebenza as part of ukugada ile ebhilonga kwi-navy, okubonisa ukuthi akunamali engako efundwa kakhulu kwi-part defense. That means nebhoda kuzoyenza obviously ibe weak. Mhlawumbe do you think inkinga leyo engalungiseka ukuthi mhlawumbe kube nemali efakwayo more into i-defense ukuze kukwazi ukuthi ibe strong from all the departments? No angibonga msakazi. Ikhona siqale safaka i-fence. Njengamanje yakhiwe i-fence yakhiwa the strongest one. Yeah. Ngoba
imost yabo lababhemi kade bejomba ifence. Yabo labo bafika ngemkhumbi akukancane labo baningi kakhulu. But ama gaps la kwi fence esesiwalungisa manje kubhiziwe kuzofaka namakhamera azokwazi ukuthi asiwa monitor 24 hours kulabantu abalokhu zako abeqa. Mhlambe ke kule ye-equipment ngicabanga ukuthi uminister of defense uke wayithinta le ukuthi uzoyibheka lento yokuthi amasosha wethu akabe well equipped ukuze phela akwazi ukwenza umsebenzi ngendlela right, ngoba ngeke uzukwazi ukusebenza kahle ungenayo i-equipment ephelele. Kodwa nje ifence siqale ngefence sayilungisa manje ifence khona omningi ngeke ngamuzwe ekhuluma waseZimbabwe ethi ma-South African nesicitha manje ikhona enye indlela esizongena ngayo ngaseMozambique. Siyayilandela le fence iyahamba iyofika khona eMozambique, sizoyilandela izohamba iyofika khona eMozambique sivale nale Kruger National Park okuyiyona esilimaza ngoba lababhemi sebekwazi nokuthi batime izilwane ukuthi izilwane zimuva kanjani. Yabo abanye bawela umfula sebekwazi nokutime ingwenya ukuthi ingwenya zimuva kanjani. Yayibona so nje labantu esidila nabo kubona abantu abancanyana kodwa ke masiqinisa kakhulu inhlaka zikahulumeni ne-equipment okusebenza sizokwazi ukuyi-eliminate lento ngoba akuthina sodwa. USA facing the same crisis. Akuyona South Africa kuphela. Spain facing the same crisis. Spain banale nkinga. E-Italy banale nkinga. E-USA banale nkinga. E-England banale nkinga. Manje masixoxa thina indaba abantu amazwe lawa are well equipped. Well developed countries. Well developed countries banale problem. Yabantu abangena ezweni ngendlela engekho right. I-China inale problem. I-Taiwan inale problem. So inkinga nje le ekhungethe umhlaba engicabanga ukuthi inkinga ke ukufunakala ukuthi i-African Union iphinde idile nayo ngoba kusho ukuthi la e-Africa sisaphila ngaphansi kwe-poverty makunjalo ngoba most yabantu abagcwele kulamazwe abantu bethu abasuka la e-Africa ngisasho i-South Africa per se abantu abasuka la e-Africa emazweni ahlukahlukene. Recently kube neplane yalenda ithwele ama-Palestinians 158 and stuff while ngala South Africans are banning the road bethi they wanna get rid of illegal foreign immigrants ngapha nalibhaneli zodedeli abantu aba-158 laba ababesuka phe Iran Palestine. Okay. Yes. Mhlambe ke izinto sengizama ukusho cancel ukuthi sidila nayo inkinga kodwa futhi nayo izondizele OR Tambo inkinga. Imake babengasuka Israel bekaka lokhuzana ka ePalestine. Babuya khona ePalestine. Yes. Wabona ke mangabe basuka ePalestine. Kunalo mthetho kuyasha United Nations lesingxenye yawo nathi. Lo mthetho lo we-asylum seeker. I-asylum seeker ke umthetho okuvumelayo ukuthi ungakhetha noma eliphi izwe makuliwa ezweni lakho ongabalekela kulona. Yayizo ndaba. Neighboring country. Umthetho sikude kabi nalabo abantu cancel ukuthi babe ngeqinda engaka baze bafike la engaka amazwe abeqa phezulu kwa why South Africa. But ubheke lo mthetho lo. Othi mangabe kuliwa ezweni lakho umthetho wamazwe ngamazwe umthetho wethu mangabe kuliwa ezweni lakho ungabuka noma eliphi izwe ongacabanga ukuthi ungaba safe ukuyokhosela kulona ukuthi ke why eSouth Africa I don't know. Angiyazi leyo bengisachaza mina ngalo mthetho lo. Andike nanguke futhi umthetho wamazwe ngamazwe. Mangabe sefikile kune-proof yokuthi kuyaliwa ngempela ezweni lakhe kumele uHome Affairs amenzele incwadi yokuhlala esikhashana azoloke ivuselela depending ezweni lakhe lelo ukuthi leyo mpi iyadamba isimo sesikanje once iyadamba leyo mpi leyo ngoba uHome Affairs une-database alabantu once iyadamba leyo mpi lawo ma-permit akabe savuseleleka kusho ukuthi isithini indaba isithi akahamba aphinde emuva ezweni lakhe.
iyenzeka ke leyo nto leyo. Yes. Baningi abahlezi befika lapha e-office bekhala, hey manje ayisavuseleleke into yami. Ngithi hey into ka-national leyo angingeni kuyona. Awungeni. Hayi angingeni kuyona, hamba ekhaya. Khansa sesivala mhlambe yini ongafisa ukuyidlulisa kubahlali bewadi yakho? Engafisa ukuyidlulisa nje kubahlali bewadi ukubafisela nje ama-holiday amahle, ukuthi bayiphathe kahle njengoba kuzoyiwa emakhaya. We are hoping ukuthi unyaka ozayo kuzoba unyaka alright. Yes. Leya wadi yethu idume ngama-job opportunities, but this year we were facing difficulties. Yes. Inamba yabantu yakhula kakhulu abangasebenzi, but silekelela kodwa ubone ukuthi kufana nokuthela ithonsi lapho olwandle. So bungelula kakhulu ewadini kulo nyaka. Yes. But kulo nyaka ozayo hayi ngiyabathembisa ukuthi izinto zizoshintsha ngenye indlela, because sizozama kakhulu ukudevelop ama-SMS. Yes. Ukuze kwakheka amathuba emisebenzi. Iloko nje umsakazi inqalasisinda. Yes. Service delivery so intensifier. Sizoyilungisa inqalasisinda entengantengayo kule ndawo entengantenga kuzona. So nje sizoqhubeka ke nomkhankaso kulwa nobugebengu, because sinama strategies okulwa. Yes. Nangalekule ukuthi sinama patrollers. Ya patroller manje ebusuku. Wow. Mabehlangana nawe nje ngo-12 baqale bakubuza ukuthi uhlala kephi uyaphi, bese bekuphonsa izandla emaphaketheni. Sibheka ukuthi sesithola inqwaba ama-OKAP. Wow. Ngikhuluma nawe nje ngalekule ukuthi zero rate crime. So sizoqhubeka ke nokulwa nobugebengu. Yes. Sizoqhubeka futhi nokuchampiona indlala kahle yabantu, noku-improve ama-conditions wabantu endaweni abahlala kuzona. Abantu mhlawumbe abafisa ukufinyelela kunina either via social media, athina ama-handles wenu? Kulula kakhulu. Sine group yomphakathi, i-WhatsApp group yomphakathi lapho sisazo-improve kodwa lapho kakhulu. Yes. I-office lethu lihlala livuliwe ngenhlanhla umphakathi wethu uyasazi nje. Siyatholakala 24 hours mabesifuna. E-office ke mina ngihlala ngikhona. Yes. Angiyana lo council ukuthuhle sengekho office. So abalekela abantu ba ama-communications channels bayawazi. Yes. Ukuthi avuliwe ungayikhulumela wena nje nabo. Avuliwe sihlala sikhona and sizohlala sikhona. Nganza kwethu uProtas umfoka Mngonyama, who's a councillor kwa ward 32 eThekwini municipality. Sivala kanjalo ke uhlelo lwayo iDurban Network. I am your host Sabel Mfoka Ndabasi. Sithi wena nje abake babonana baphinde babonana. Danko. Hammer